Bafowethu ngiyezwa abaningi bayakhala bafowethu bakhala ngombatha. Nami ngomunye wabo khala ngombatha bafowethu ushando kwandaba. Nginokuzizwa ngathi semdinga kakhulu. Umbono wami futhi uthi kufanele ngabe uhlale eqala igame njalo. Kodwa ke bafowethu standard is too high with Pirates bafowethu. Ngayimention lento washo ukuthi ngenze example ngomdlali obesedlalela iChiefs okade edlalela iPirates uMonyane. Ngaphinde ngenza iexample ngabadlali bayo iChiefs ngathi mina akekho umdlali odlalela iChiefs ongafike angene kwi-starting 11 sePirates. Okay, lokho ngangakusho lokho ngoba ngangizonda iChiefs futhi ngangakusho lokho ngoba mhlambe ngangicofa iChiefs. Ngangikhuluma nje iqinisele imbalo. Lento iyakuprovela kakhulu njengamanje ingiprovela ngabadlali bayo iPirates qobo ke njengamanje. Ngizophinda ngikusho futhi lokho okukhombisa ukuthi ngangashiswa ukuchema lokho. Ngangikusho ngoba ngikubona lokho engishoyo. Bafowethu standard siphezulu kakhulu kwiPirates. KwiPirates bafowethu ungahlala ebenchini kwiPirates ungangeni kodwa esquadini ufike ube irregular player. Iexample yakho lokho umbule uhlala ebenchini kwiPirates kodwa uyi-regular player esquadini. Uma game futhi crucial ngempela. Nakho number 2 uSibisi uhlala ebenchini kwiPirates kodwa esquadini ufika abe regular player aqale. So ngangakusho lokho ngoba mhlambe nganginamazondo eChiefs bafowethu. Ngangikusho ngoba ngiyibona leyo nto. Standard is very high kwiPirates bafowethu. Futhi kwiPirates udlala ngokuthi uperforme kanjani ngempela kwi training. Umbatha nami ngiyakhala ngaye bafowethu kodwa muzobuka unemtatshela bafowethu. Ubuke neperformance ka Dansini izolo. Uphinde ubuke neperformance kaTito kulezi insuku bafowethu is very high. Naye uTito ke wahlala ebenchini ebebizwe esquadini ukuthi ke waba nenkinga sekumele khona esquadini wathola injury encane kodwa ngizokubekela nje ngembaba lokho ukuthi bafethu standard siphezulu kakhulu kwiPirates. Nangu noApolice uke wahlala ebenchini kwiPirates sakhona umfukeng engalimali kodwa esquadini ubefika aqala igame adlale futhi sidlale isquad siwin uyabo. So lokho engangikusho bafowethu kwangakhona ukuthi mhlambe nganginenzondo neChiefs noma ngangicofa abadlali beChiefs noma mhlambe ngangikusho lokho ngoba nakho iChiefs mhlambe yayithatha uMakono uMonyane esededelwe ePirates. Ngangikusho lokho ngoba into engangiyibona bafowethu abasakuphikayo lokho bafethu baqhubeke bephike. Nangu umbathu uzobizwa esquadini engakazi izidlalo kwiPirates kodwa ngenxa ukuthi kuyaziwa ukuthi quality yakhe is enough uzobizwa esquadini afika adlale futhi. Nangu uSibisi uzobizwa esquadini afika adlale futhi. Ngiyakutshela nje uzobona abaningi futhi abasazobizwa esquadini ukuthi bahlale ebenchini kwiPirates bengadlali. Lento ngiyayibonga ukuthi iyenzeke nabadlali bami ukuze ngizokwazi ukuyikhuluma ukuze omunye umuntu engasho ukuthi le nto ngangiyikhuluma noma ngibhala ngoba ngangichemile bafowethu. Ngiyakhala nami ngombatha bafowethu ngiyamdinga umbatha especially le game yangomgqibelo nje kodwa ngicabanga ukuthi iplan ka coach ukuthi ulabadlali ababaleke kakhulu since kukhona abadlali abanequality enough ukuthi bengaqhubeka bedlale futhi beyiwin isiteam kwiPirates. Ngicabanga ukuthi istrategy sakhe lokuthi onke labadlali bakhe ababaleke kakhulu. Ngiyasola nje nomfukeng ngenzeka ukuthi akalimele kodwa uyongiwa futhi umfukeng ongenzeka ukuthi songiwela naye AFCON. iPirates njengoba ivala nje ngaye isimongela neAFCON ukuthi ufuna uyodlala iAFCON ukuze uzokwazi umdayisa kahle bafowethu esene value ephezulu. So ke bafowethu ngiyaphinda ngiyayisho lento the standard is too high kwiPirates bafowethu. Umuntu odlala kwiPirates bafowethu ayikho team angaya kuyona kwiPSL afika ngaqali afika ngadlali bafowethu. Mhlawumbe sengaba yiyona Sundowns kodwa still naye Sundowns ngiyakutshela standard kwiPirates high kakhulu. KwiSundowns kunama regular players mhlawumbe u8 owaziyo ukuthi ayohlezi eqala. KwiPirates njengamanje muzobuka ama regular players akhona asehlezi eqala sekuchain noMbokazi kuphela. Abanye sekushintshana mashintshane sekuhlalisane manje seku4 mahlalisane seku2 mahlalisane. Ngiyakusho lokho futhi bafowethu futhi ngikusho lokho ozongiphikisa ngiyoke ngibona ukuthi uzongiphikisa ngani bafowethu kodwa the standard is too high kwiPirates bafowethu. Standard is too high lapha nakuthatha umdlalo average abe star bafowethu abe star umdlali average kade ningamazi esuka eteamini yakhe kade nabo siyema benzani manje kade bengadlali with Galaxy. You understand? Kade bengadlali star ukuthi Galaxy yafika iPirates amenze star full time manje udlala full time umfana manje. Baningi futhi osekwenzeke lokho ngeke ngibabale bonke kodwa inqwaba nabo chain babedlala ko cheap babedlala ko Celtic babengadlali babengama fourth choice third choice kodwa kunamhlanje bayadlala kwiPirates and we first choice kwiPirates we second choice esquadini. So bafowethu iPirates standard is very high, it's very high bafowethu. Ushando kwandaba ngiyafisa ngathi ngayiqala leya ngomgqibelo ngoba uyijwayele futhi uyazi imidlalo neSundowns nje angiboni ukuthi unayo iluze idlala neSundowns mina nayo mhlawumbe iyodwa. Engine phela le engine yangempela lena kudlalwa la bafowethu kuya operate wala.